Siyanibingelela nonke balaleli nani babukeli egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi ezimpilweni zethu. Kubo bonke abantu abalalele njengamanje siyanxusa njengokuba kunxusa ubaba wethu osemazulwini ukuba nithathe amabhayibheli enu nilalele ivangeli lombuso wezulu lapho kushunyayelwa khona ukuphenduka nokuthethelelwa kwezono nokubhabhadiswa egameni likaJesu Kristu oyinkosi nomsindisi. Kulabo abalalele abafisa ukubhabhadiswa nalabo abanembuzo mayelana neBhayibheli nalabo abanobufakazi uJesu Kristu yena yedwa oyinkosi nomsindisi esezembulile kuwe wakunika ubufakazi ukuba uthule kuzo zonke izindlebe ezilalele ezimisele ukuzwa ebungcweleni naseqinisweni ngobufakazi bakho ukuba nixhumane nathi kule mininingwane esizoyishiya njengamanje. Ngizoqala nge-email address ethi izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com izwilenkosi.ujesukristu@gmail.com no my cell phone number no my WhatsApp number ethi 066 566 9245 066 566 9245. Izintshumayelo ziyatholakala zonke ku-YouTube lapho ungahlala khona phansi uphethe iBhayibheli lakho ulalelisise uhlolisise ukube ngabe lokho okuzwayo ngamadlebe akho kuyafakazelwa yini imibhalo engcwele. Ku-YouTube uzosearcha uthi izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ungakhohlwa ukusubscribe, ungakhohlwa futhi nokupressa i-notification button ukuze ngaso sonke isikhathi uzoyithola izimfundiso eziphilileyo ezisiholela eqinisweni nasebungcweleni. Ungakhohlwa nokushirisha i-link nabo bonke abantu baziyo, ikakhulukazi labo ohlanganyela nabo ngaso sonke isikhathi lapho nihlanganyele khona nifakazelana ukuthi uJesu Kristu uyinkosi nomsindisi, ukuze wonke umuntu omaziyo ezohlolisisa imfundiso ngokwembhalo engcwele izwi lenkosi uJesu Kristu. So ku-YouTube sharisha i-link izwi lenkosi uJesu Kristu, izwi lenkosi uJesu Kristu. Ake sigobise amakhanda, sivala amehlo, sibonge Baba wethu osezulwini ngalesikhathi samanje. Baba wethu osezulwini, mangcweliswe igama lakho, umbuso wakho mawufike, intando yakho mayenziwe emhlabeni njengasezulwini. Usiphe namhlanje isinkwa sethu semihla ngemihla, usithethelele amacala ethu njengoba nathi sibathethelela bonke abasonayo. Ungasingenisi eklingweni, kepha usindise kokubi, ngokuba umbuso ungowakho namandla nenkazimulo kuze kube phakade. Amen. Balaleli nani bazalwane, yamukelani umfowethu uMhlengi Zondi ozobe sihola ngokwezwi umoya ongcwele ekhazimulisa isibani sezwe uJesu Kristu yena yedwa oyisinkwa esivele ezulwini. Sheshisane nithatha amabhayibheli sihambisane ngobungcwele. Amen. Siyanibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu Kristu ngimandla bonke. Sokwethula kona ubufakazi ngayo imibhalo ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, omunye ubhabhadiso. Sokwethula kona ubufakazi ngayo imibhalo. One check. 1 2 1 2. Mic check 1 2. Mic check 1 2. Mic check. Mic check 1 2.
check 1 2. Mic check. Ngibingelela bazalwane egameni lenkosi uJesu. Asazi ke inkinga ikuphi lezinto zakhona exeheni. Kepha siloke sisume nokumbonga uNkulunkulu ezikhathini zonke. Namanje sasinikile ithuba lokuba sikwazi ukuthi sime la. Sisho ubufakazi ngaye namandla akhe ekuphileni kwethu. Sivukile laze lashona ilanga. Ungekona ukuhlakanipha kwethu kepha kuumusa wakhe osibusile. Nanokuba nokuphila kwethu kulele kuye. Siloke sibonge njalo ukuba yena uthembakele ezintweni zonke. Futhi akahlulwa lutho. Thina siyahluleka, thina siyawa, siyavuka. Yena kawe akavuki. Umile okwangona phakade. Akanayo indlela yokukhathala, akakhathali, akozeli. Akalambi. Yena nje ungukuphila. Namanje naye uNkulunkulu simbonga nje. Sivuma ukuthi thina asiyilutho ngaphandle kwakhe. Kepha siyikho konke ngaye uma senza lokho okuyintando yakhe phambi kwakhe. Ohlisi. Phambi kwakhe njalo njalo. Siloke sithule bonufakazi ukuthi yinye inkosi, yinye inkolo, omunye ubhapatiso egameni likaJesu Kristu, umnini mandla wonke. Ongiphe incwadi yamaHubo isahluko 51 kusukela kuverse 1. Ihawukele uNkulunkulu ngomusa wakho. Ezintweni zonke eke kubonakala kubalekile uma siza uNkulunkulu. Awuzi uNkulunkulu uzibona ulungile. Bathi uza uNkulunkulu uzibona ufanelwe ukuthethelelwa. Ukuba ekuhambeni kwethu siyona. Nami uqobo lwami angiziboni ngilungile. Ngizibona ngingcolile. Ngidinga yena yedwa ukuba angilulamise, angihlambulule. Uma ngivuma ageze ububi benhliziyo yami. Nazo zonke izikhubekiso ezibekiwe uSathane phambi kwami. uNkulunkulu anginqobele, nginamathele kuye ukuba angeke wakwazi ukuvikeleka ungekho enkosini. Ngikufundile lokho. Ukuba angeke uvikeleke noma yikuyini uSathane afuna ukukukhubekisa ngayo. Ngesizathu sokuthi awukho enkosini. Uma soqala sozihambela wena ngokuhlakanipha kwakho ungasancikile emazwini kaNkulunkulu. Ilapho khona uSathane ethola intuba yokuthi angene. Akufukuzise akwenzise yonke imisangano ezokuholela ekufeni. Omunye ugcina eseyeka ukholo ngokuba ebona ukuthi isono simnandi. Omunye uyahlala ukholweni afuna ukubhanqa ukholo nesono. Ngenxa yokuthi ubona kungcono ukuthi kuyashebeka. Akushebeki uma ulazi iqiniso uzowina isono uma ufuna ukumixa noma ukusheba isono nokungcwele. Thiwa ke izindlela ezimbili. Ngeke uhambe izindlela ezimbili same time. Hamba indlela eyodwa ngesikhathi esisodwa. Awukwazi ukutholakala endleleni eya eXhobo kepha futhi ube uyebhulwa ngesikhathi esisodwa. Fanele uhambe indlela eyodwa, lo ndlela uzuyiqede bese uhambe indlela. So uma ukuthi le ndlela yokholo sikakuyiqede. Zonke izinsuku siyavuka sicabanga kabi. Sikhohlwe uNkulunkulu. Uma ethi ngihawukele uyakhala uDavide ngokuba yena usephumile endleleni. Nami ke ngithi kunoma yimuphi umzalwane, ungabe umzalwane ozibona elungile, ongafanele ukuthi yena azehlise acele into ethelele. Mina uqobo lwami ngizicelela into ethelele kuNkulunkulu. Ukho konke ububi bami engibenzile nengibenzayo ngazi ngingazi.
ukuba yena njalo njalo angilungise ngize ngipheleliswe kuye. Kukho konke usathana kubeka endleleni yakho, bheka kuNkulunkulu ngegama likaJesu Kristu akunike ukuphila. uNkulunkulu uza kukuvikela uma ubalekela kuyena. uNkulunkulu uza kukusibekela uma uhlala kuye. Ngeke aze akuvikele uNkulunkulu ungahleli kuyena, ngokuba ugcina sowubona izinto zingahambi kahle ngenxa yokuthi uzithembe wena. Uthi umbhalo kwincwadi kaJeremiya sahluko 17 kusukela kuverse 5. Usho kanje uJehova uthi, Sekukhuluma-ke uJehova manje uthini? uqalekisiwe umuntu othemba kubantu. Uma uthemba noma uthembele kwabanye abantu, uyisiqalekiso lokho. Kusho ukuthi uqalekisiwe uma uthembela komunye umuntu. Oyenza inyama ibe yingalo yakhe. Nawe-ke usenyameni, khona abazithemba bona. Ozithembayo naye uqalekisiwe ukuba uthatha ithemba lakhe ulibeka enyameni. Inyama iyafa, inyama iphelelwa isikhathi. So ufanele ubeka ithemba lakho lapho khona lingeke ukufa khona, lingeke liphele. Nenhliziyo yakhe isuka kuJehova. Nenhliziyo yakho ayifanele isuke kuJehova. Ukususa inhliziyo yakho kuJehova kuyisiqalekiso. So ngiyakubona-ke ukuphila nje, ukususa nje inhliziyo yakho kuJehova, ukubeka ithemba lakho kumuntu, lokho kususa inhliziyo yakho kuNkulunkulu, ngokuba uthatha ithemba lakho ulibeka endaweni engafanele. So lokho kwenza ukuthi wena uthwale isiqalekiso sokuhlupheka kuzona zonke izimo ohlangabezana nazo, ngokuba uma uthemba umuntu, uma efa umuntu, amathemba akho ayashabalala. Uma uzithemba wena, uma ungasenawo amandla okuzimela, ithemba lakho liyashabalala. So uma-ke inhliziyo yakho ingekho kuNkulunkulu, ithemba lakho lifana nento efile. So xabana, ithemba lakho lifana nento efile. Kuyakuba njengesihlahla esiyize ehlane. Ufana nesihlahla esisodwa ehlane. Uthatha ithemba lakho ulibeka emalini, ithemba lakho lifile. Ithemba lakho ulibeka kumuntu, ithemba lakho lifile. Ngoba uma ungenayo imali futhi ithemba unalo. Uma kungekho lo muntu othi ithemba lakho likuyena, ithemba lakho alikho. So uma ungamazi uNkulunkulu noma umazi uNkulunkulu, susa inhliziyo yakho kuyena, ithemba lakho lifile. Ufana nesihlahla wena Esiyize esingenamsebenzi endaweni yokwadule. angaboni ukuthi kuyeza okuhle. Ngeke ukwazi ukubona ngisho uNkulunkulu ekulethela okuhle, ngokuba ithemba lakho lisezintweni ezibonakalayo neziphathekayo. Uyakuhlala ezindaweni ezishileyo ehlane. So indawo eshile ehlane indawo yokuswela, lapho khona kuthiwa kushiye, hayi ngoba kushisiwe ngomlilo, kushiswe ngokuba akukho manzi okuthelela noma ukuchelela isihlahla leso ekuthiwa sisehlane. So umuntu othemba lakhe kuNkulunkulu uthi uNkulunkulu uhlala kimi, nami ngizohlala kuwe, noma ngizohlala eduze kwakho, ngikugade, ngikuvikele. Wena nje thatha ithemba lakho ulibeke kuNkulunkulu kuphela. Ulibeka kanjani ithemba lakho kuNkulunkulu? Ngokuba wonke amazwi kaNkulunkulu awaphimiselayo ngabaprofethi bakhe nabapostoli bakhe, wena uyawazi futhi uphila ngawo. Ingakho lisho iBhayibheli, umuntu ngeke aphile ngesinkwa, noma ngithi ngommbila, noma ngophuthu lodwa, kepha ngawo wonke amazwi aphuma emlomeni kaNkulunkulu. Ungadla gcwalise inyama yakho ngokudla, kepha akwanele, ngokuba uma umphefumulo wakho ungenawo amazwi okuphila avela kuNkulunkulu, ufana nesihlahla esisehlane. Akukho into ephelelayo. Amazwi kaNkulunkulu angena ezinhliziyweni zethu nasezingqondweni zethu asakhe. Kusho ukuthi sifaniswa nesihlahla nje esichelelwayo ngamanzi kamoya avela ezulwini. Akhulunywa ngamanzi lawo wabonayo. Kuyisifanekiso sokuthi-ke amazwi kaNkulunkulu afana nesihlahla. Njengoba ngikhula ngimncane ngize ngiba mdala, mangichelelwa ngamanzwi ukuhlakanipha nokumesaba uNkulunkulu, ekuhambeni kwami ngiyohamba ngokuhlakanipha kukaNkulunkulu. Engikuthathe kumzali noma kumfundisi ongifundise ngani, ongichelelile naye,
imfundiso evela kuNkulunkulu. So ukuze thina sifinyelele lesigaba sokwenza kahle phambi kwaNkulunkulu sifanele ukufundiswa ngamazwi kaNkulunkulu ukuthi sifanele ukubeka ithemba lethu kubani na kuNkulunkulu ongumnini mandla onke. Ukuba uNkulunkulu njengoba ongumnini mandla onke, ngangino-Baba ukuba wayumnini mandla onke, ubaba wami ngabe usaphila. Wayewubaba ngokwenyama, kepha ngokumphefumulo nginobaba wasezulwini ekumele ngithembe yena yedwa. Ngizinikele ekutheni yena yedwa uyikho konke kimi. Obaba basemhlabeni nomama basemhlabeni nabazali bayadlula bonke. Esikhule bekhona abasekho. Abasazoba khona abakufiki, bayofika singasekho. Ukusho ukuthi awukwazi ukubeka ithemba lakho kubantu. Ithemba lakho malibe kuNkulunkulu yena yedwa ongcwele, okuyena futhi odale konke okukhona emhlabeni, ukhona ngamandla akhe. So musa-ke ukubeka ithemba lakho umuntu noma kuwena noma emalini. Lokho bese qhamuka namanzi athi amanzi uma ekunika wona uthele ngawo noma ugcoba uvaselina uzoba nezinhlanhla, baleka kakhulu kuyena ukuba uzokudukisa kakhulu, ufuna ukhonze izinto ezidaliweyo. Thatha ithemba lakho ulibeke kuNkulunkulu. Njalo njalo ukuba uNkulunkulu akulonde, akususe ukungcola okusenhlizweni yakho nobubi obenziwe ingqondo yakho ngesenzo senyama nangokomoya. Inhlamba oyithukile, ukuhleba, ukuthuka inhlamba nokudinwa, ukubamba igqubu. Zonke lezo zinto cela uNkulunkulu, njengoba ngithi uDavide uyakhala uthi ngihawukele, nami ngikhala leso. Akukho ukuthi uzothi hayi ngifana noJesu ngayo yonke into, no. Kepha silwela, sizamela ukufana noJesu ngokwesenzo nangamazwi akhe asinike wona, ukuba uma silonda amazwi nemiyalelo yakhe siyokubizwa ngabafundi bakhe. Ukuze ube umfundi kaSathane, wenza izinto ezikukhohlakala ezifundiswa uSathane. Insangu, utshwala, bufebe, amanga, inkohliso, inzondo. Lezo zinto lezo zifakwa uSathane afundise zona uzuzenze. Uphelele unembeza wokwesaba isono. Usenze isono engazi ukuthi yinto elungile noma enhle mawuyenza. Ngoba uyinzalo kaSathane, ukufundisile uSathane imikhuba emibi. Ingakho uthakatha, ingakho uthwele, ngokuba yini usufunde ukwenza okubi. And awusena inkinga, so uzinikele inhliziyo yakho wayinikela kwisenzo esibi. Ayisekho indawo kaShwele nozwelo kuwena. So uma sifunda ukuthethelela, nathi sifuna ukuthethelelwa, ngokuba ngeke ufune ukuthethelelwa wena ungakwazi ukuthethelela. Uqala ukuze uzwe ubuhlungu. Nawe fanele kube senhlungwini ukuze uzothola ukulapheka. Isono sikufaka ezinhlungwini uma unembeza wakho uphila. Kepha uma unembeza wakho ufile, ukuphila kwena kubuhlungu ngoba yini isono sijwayelekile kakhulu. So ukwenza kabi kuwena kuyinto ephilayo, uyayiphefumula, uyayidla, uyayiphuza, uyayilala, uyayicabanga, uyayikhuluma. Akukho lula wena ukuthi ukwenze kahle. Uma wenza kahle kufanele iliwe ngaphakathi kuwena, ukuba yini ingqondo yakho seyijovekile, yajova umoya omubi kaSathane. So ukulungisa umuntu osebolile ngaphakathi esefile, aqhamuke kumhlengi. Umhlengi ukhuluma amazwi aphuma kuNkulunkulu okulungisa umuntu osefile, amvuse ukuze lo muntu lo avuseleleke isimilo. Ngokuba uma sekufe isimilo sakho, sekufile nobuqotho, nonembeza wakho usufana nensimbi eshiswe ngani, usufana nonembeza ushiswe nensimbi. Ngokuba yini sekufe isimilo wena. So ukuphila ebumini ukuze uze ebuhleni uthatha ukuthi wena uzinikele ekutheni wena sofuna ukuthi uphile ebuhleni. Kepha ukuthatha ukusuka ekhanyeni uye lapha ya emanyaleni nakhona kuyefana, ukuba lowo sezinhlungwini engasazizwa izinhlungu
ezwe izinhlungu uma esekumele aphume ezinhlungwini yilowo osephila emanyaleni. So mase kumele aphume azolashwa uzoba buhlungu ukuthi-ke alashwe. Nanjalo-ke osikhuluma nje simelwe ukuthi thina silungiswe zonke izinsuku ngezwi likaNkulunkulu ukuze njalo ungazitholi sowulula isandla sakho sofuna umtshontsha, ungazitholi ngomcabango wakho sowubuka noma wenza into engalungile noma ucabange imidlinze emibi. Ukuba akusona isono esikhulu ukuthi usowenzile, but isono esibi lokhu uqale wakucabanga waze waphelelisa kwena. So uyenza nje uzala vele into engaphakathi kwena. Akekho umuntu owenza isono ngephutha. Umuntu wenza isono esezinikele kusono ngokuba uba isono siyiphutha ngabe into ongayazi inhlobo. So uma wenza isono lesi bese uyayeka. Ukuze ngelanga uthi ufika umcabango ukhumbule isono lesi uyeka. But uma wazi ukuthi isono leso senzayo uqhubeke usenze wena uzikwaze ngowakho. Wena uyazi ukuthi wenzani. Akukho futhi ukuzilandulela uma wenza isono ukuba usenza wazi isono esenza. Ukholwayo nongakholwa into ongeke wathanda ukuthi yenziwe kuwena wayenza komunye umuntu wazi kahle ngaphakathi kwena ukuthi usulimaze unembeza wakho ngokuba lonto uma ubanjwa izokuphatha kabi noma asike sitho yenziwa kuwena izokuphatha kabi ungathanda nomthontshela. Kepha uyantshontsha. Ungathanda uqanjelwa amanga. Kepha wena uqamba amanga. Ungathanda ukuhletshwa. Kepha wena uyahleba ngamagama abanye abantu. Ungathanda wena ukuphingelwa. Kepha wena ubhizi nabafazi babantu uyaphinga. Ungathanda ukufa. Awufuni ukufa, awufuni ngisho ubulawe ngeshingane yakho. Kepha uphatha imithi ebusuku uhamba ufaka izikhonkwane nemithi uthakatha uyacutha ebusuku nezibhamu nembese nembazo ufuna ukubulala umuntu kepha wenza into ongafuni ukuthi yenzeke kuwena. Ungathanda umuntu akuncishe. Kepha wena unomoya unomhapho lomkhulu ungangumgodi wasesihogweni. Ungathanda umuntu aphansi ingane yakho. Kepha wena ubaba omdala hamba uphansi izingane ezincane ema-high school nasema-university. So uyabona ukuthi isono into esiyenzayo kwabanye abantu kepha sifuna yenziwe kuthini. So uNkulunkulu ufuna ukuthi ubone ukuthi le nto le wena noma ufakayo ukuthina ukuthi siphila ngokungcwele ungabi nenhliziyo elikhulu. Inhliziyo elikhulu yenza ukuthi ungakwazi ukuzibona usephutheni. Ungakwazi ukuzehlisa uthi cha ndibe nephutha ngiyaxolisa. Ungabi nawo ama-manners noma indlela yokuziphatha phakathi kwabantu. Isimilo siyakhiwa njalo ngokuba nobubi buyakhiwa usathe bekuhlayela lenhliziyo lokubakhe. Afake wena uzube mubi hayi ngokwenyama ngokwesenzo. Ugcine sowunyanyeka phakathi kwabantu ngesenzo. Kungcono ukuba umuntu ohlonishwayo nokuba umuntu osatshwayo. Umuntu akamane ahloniphe ngoba uma usatshwa abantu bahleka nawe uma ukhona bese uflathele bakhulume kambi ngawe. Ukuba yini? Hayi ngoba nako bekuhlonipha bekuthanda. Yabo mekuthiwa umuntu wesikhwaga mefika phakathi kwabantu bamkhumulela isigqoko abantu izigqoko bazifonyoze bamnika indawo yokuhlala. Bese ehambile kuthiwa esaphumule yazi bese ngimince kanjani. Ngoba abantu abakwazi ukukhuluma noma yini okwakhuluma into encane umuntu uyashaba noma uthi nje usukubulawa. Akubona ubuntu lokho ukuzibiza ngeqhawe ngoba naku isiqhwaga abantu bekusaba. Akube ukuthi abantu babheke izinto abazozikhuluma ngoba bazi ukuthi wena uzobafaka endleleni ngendlela elungile ubakhe ingqondo yabo. Ukuba ngeke ukuthathe umuntu umkhiphe ehlathini engafuni ukuphuma ngokuba uzomkhipha ehlathini liphinde futhi limbize ihlathi yakulona. Ngeke ulikhiphe ihlathi emntwini engafuni ukuthi likhishwe. Kunesikhathi lapho khona uthi uyakhuluma nomuntu uthola ukuthi akakuzwa. Niyakhuluma but ujahe ukukhuluma
ufuna ukuzizwa yena. Leyo nkulumo njengaleyo uthola ukuthi ayinakho ukuphila nesisombululo ngenxa yokuthini lo muntu engqondweni yakhe ufuna ukusho lento afuna ukisho, akafuni ukufunda kule nkulumo ekhulunywayo. Agcine sezikhuluma yena, aziphendule yena into afuna ukizwa. So izinto njengalezo izinto lezi ezikela lo muntu lo akakufinyeleli lesigaba sokuthi ngomqondo aphelele ekufundeni. Usafuna ukuthi yena abe ulungile emehlweni akhe. So uNkulunkulu ukalima imoya. Umuntu onomoya kaNkulunkulu uyakwazi ukubona ukuthi lo muntu ungakhuluma naye inkulumo ephilile yaphambili. Omunye umuntu umuze eqale evula umlomo ukuthi cha lo muntu ayikho into engizokhuluma naye. Angivele ngizithulele. Bese sibingelelana asijabele. Ayikho into ongayikhuluma nalowo muntu unless noma kwenzeka uNkulunkulu ekunika indlela amazwi ukuthi ukhulume nalo muntu ushayele lolukhula. Ngeke ukwazi ukuzenzela ngamandla akhe. Ngakho ngithi ukuguquka komuntu eze engcweleni akukho semandleni omuntu. Ngaphandle uma umuntu ezama ukuguqula umuntu esebenzisa amanga nobusoka nobuchwepheshe ukuze aguqule ingqondo yomuntu. Kepha umuntu obizwa uNkulunkulu uzokwambulelwa iqiniso njengoba linjalo ngempilo. Then lo muntu uthatha iqiniso alinikiwe limsebenze ngaphakathi noma eseyedwa abuke aqala ashintshe ingqondo yakhe ukuthi cha ngempela lokho ngoba khona abantu abamahlathi hayi ngoba la kube izilima cha bamahlathi ngenxa yokuthi indlela abakhule ngaphansi kwayo ibibambozile ukuthi bafinyelele ekhanyeni. So uma evuleka ingqondo uyaqala abona indlela eright. So uma eseqala ebona indlela eright into yokuqala nje uyacela into ethelele uNkulunkulu. Awuqhubeke incwadi yaDavid le yamaHubo 51 verse 1. Ngihawukele uNkulunkulu ngokomusa wakho. 1 enye into uNkulunkulu ayivezayo. Ezonweni zonke esizenzayo nesizenzile. Uthi uma ubona sokuthi wonile ngendlela anomusa ngaNkulunkulu. uNkulunkulu unomusa oyisimangalisi. Kunabantu abangasoze bakuxolele. Nhlobo ngendlela izinhliziyo zabo ezikhulu. Kunabantu abafuna bona ukuthi benziwe kahle noma bathethelele kepha bakwazi. So uNkulunkulu akanayo ke leyo ngqondo yena. Unomoya wokuthi uma ubona iphutha lakho ulivuma uza kuyena uzokhala uthi ngoba umusa wakhe mningi kakhulu akabambe egqobo uNkulunkulu. Akanayo inhliziyo enkulu uNkulunkulu. Akanawo umona ngento enhle. Into enhle bayifuna eduze kwakhe. Into embi unomona ngayo ngoba imbangela ukuthi umuntu odalwe uNkulunkulu ashiye uNkulunkulu wakhe ayokhonza enye into uNkulunkulu angayifuni. So uma ngizothatha iRosali ngiliganomrayeli ngithi uyena ithemba lami likwiRosali ngiyamthuka uNkulunkulu ngokuba lento leRosali ngilifakile lakhiwe umuntu ukuthi uliqambe ngokuthi uNkulunkulu akuyena uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uthi yena ungumoya. Bonke abakhuleka kuye beza kuyena ngezinhliziyo ngokomoya. Hayi ukuthi ufuna ukuze umbone uNkulunkulu khona uzokhuluma naye. Mazi ngenhliziyo yakho nangamazwi akhe kuwena. Bese ke uNkulunkulu uze kuyena. Zonke lezi zinto ezidaliwe sizibonayo azinabo uNkulunkulu kepha zikhazimulisa uNkulunkulu odala izulu nomhlaba. I-cellphone yakhelwe ukuthi isixhumanise nekhamera kepha usathane uyawufaka umqondo ku-cellphone nabantu abasebenzisa ama-cellphone. Yakhiwe umuntu i-cellphone necomputer ne-TV bese abantu bebe namacebo ukuthi bangayisebenzisa ukuze badunge izingqondo zabantu ukusebenzisa i-TV ne-cellphone. So i-cellphone ayinalo icala kepha yona imisebenzi engaphakathi efonini kwi-internet inokungcola okuningi ngaphezu kokulunga. So ifoni awulikho icala ngokuphatha ifoni. Icala lisekutheni ifoni yakho uyisebenzisa kanjani. Ama-video cansi, abantu besifazane abanqunu, oma games, ayikho into oyifundayo ingqondo yakho i-blocks eqinile. Ibuka izinto ezifile. Buka imiculo yeKwaito, imiculo ye-hip hop. Abantu besifazane abanqunu abafana nabo badla idakamizwa.
So ingqondo yakho vele izongenwa yilo moya wokuthi ke nami kufanele ngiphile kanje. Ayikho into yokuhlakanipha ezokhula ekhanda lakho ngoba kugcwele ini ukhula. So impilo esiphilayo njengamanje isiholela njengamanje wasiphila nje. Siphila ezikhathini ezinzima lapho khona ukuhlakanipha sekuphenduke ubula. Ukuba lencwadi le abantu bayibalekela ekuthiwa iBhayibheli. Basibona behlakaniphile, babona abantu la abamhlabeni abawosolwazi ngokwabo. Abangenakho okunye ukuhlakanipha ngaphandle kwalokho abancike kubona. Okuzophelela kuphi la emhlabeni. So uNkulunkulu ufuna abantu abafuna umusa wakhe. Ngeke uthole umusa kaNkulunkulu ungazange uvume amacala akho ngoba umusa kaNkulunkulu wanele labo abafuna ukuthethelelwa. Beze kuyena bazomthatha yena uNkulunkulu abe uNkulunkulu wabo. Wanele labo. Kepha uma kuthiwa sowuwile emseni ukusho ukuthi wena udelele ukuxolelwa uNkulunkulu wena. Waphinde wenza into embi. Wawa kulomusa bese umtholile. So kulomusa omningi kangaka ungadlali ngawo uabuse. Isho lami uqobo lwami. Ngingadlali ngalomusa ngoba into ebuhlungu ukuthi asilwazi usuku lokufa. Izibhebheli kuyoba kuhlungu kangakanani ukuthi usolazi iqiniso. Wenza kabi. Thiwa sowufanele wena ukushawa kakhulu. Ngoba udelele sowazi. Yabona uma ngizofica umuntu enza into engalungile. Ngimshaye, ngidlala ngaye lo muntu. Akazi lutho lo muntu lo ufethe ngiyamshaya lutho umshaya uzobuza ngenzeni uzobuza ngenzeni. But uma ngifike umuntu ukuthi hey umthetho umkanje. Ngo-8 uyavuka. 8:05 uyandlula. 8:10 uyaqala uyolungiselela ukugeza. Sowuqedile ukugeza sewugqokile ngo-8:30 sewujubhile. 8:00 uyaphuma. So uma umuntu ekwazi lokho mevuka yena ngo-8:10 ephuma ngo-8:45 uzoshawa noma uzogwetshwa. Ugwetshwelani ukuthi uyazi ukuthi uphulele umthetho. Wenze into engafanele ngabe uyayenza. So lo muntu bomshaya ngeke aze akubuze ukuthi ungihayelani, uyazi ukuthi ushawelani. Eyona le. So uNkulunkulu uthi ke mhlengi ungaphuza utshwala, ungabi isidaba, ungabi isifebe, ungawubhemi ugwayi. Ungawaqamba amanga, ungabulali. Ungafakazi ezindabeni zamanga. Hlonipha uyihlo nonyoko. Thanda umakhelwane wakho njengoba uzithanda. Bese mina lokho njengoba ngimlakithi ngeshumele bese ngifuna ukukwenza lokho kuthiwa ngingakwenzi. Mina ngizoshawa kakhulu because ngiyadelela, ukwadelela ukuthi wenze into engasile ekubeni ukhuziwe. So ukuwemsela into enjalo ukuthi uthi uyazi into bese uyayiyeka ngenxa ukuthi wena ufuna ukwenza lokho okukhanya ukwenza. So ukugwetshwa kwami bekuthiwa ngesihogweni angeke ngikhale ngazi ukuthi bengazi. Ngiyokhala ngizinikele ukuthi angifake ngivele ngishe. Kepha ukusha kwami ngiyohlezi ngikhala ngenza ubuhlungu okungasoze baphela. Ukuba yini? Ngibe umuntu owona esazi. Lapho ukuba bengazi bengizobuza ngithi Nkosi kenzeni? Ngoba ngiyabona njengoba ngikutshela ngithi mina kukabili umuntu ongakholwa ngenhloko. Uma enza into embi uyazi ukuthi yini. Futhi uyakwaqulela ngonembeza wakhe ukuthi wena usemshadweni. Phambi usufunani lapha ngoba wathi uthanda lo yamuntu. Wena ubungakwazi ukupha abanye abantu kepha bowucela abanye abantu. So yabona ukuthi ukulunga kwaNkulunkulu kulingene lokwahlulela kwakhe akukhethi. Ngokuba lena ngisho ikhona incwadi efakazayo lapho kwincwadi yamaroma sahluko kusukela kuverse 11 kuya 12 and 13 and 14 ichaza ukuthi uNkulunkulu nalabo yabo labo abangakholwa bayokwahlulelwa ngonembeza wabo. Wena okholwayo uyokwahlulela ngalokho okwaziyo ngeqiniso. Ngoba so akukho ukuzilanda kuNkulunkulu ukuthi wena uthi hayi mina uNkulunkulu ngangakholwa kepha okubi wakwenza.
futhi wakwazi ukuthi kube ngoba ukulunga uNkulunkulu ukufakile ngaphakathi kumuntu. Wayesemnika amandla umuntu ukuthi akwazi ukwahlukanisa phakathi kokubi nokuhle. Wayesemnika amandla uNkulunkulu umuntu ukuthi yena azwe ngaphakathi uma enza kabi. Uyezwa ngaphakathi ukuthi wenze kabi. Futhi uyezwa ngaphakathi ukuthi wenze kabi. So lokho awuvelanga uvuka nakho. uNkulunkulu ufakile kuwena lokho ngeke uzukhiphe. Awukwazi ukudlala ubulimi. Awukwazi ukudlala ukuhlakanipha. Kufanele kube isilima ukuhlakanipha. Awukwazi ukudlala ubulima. Uma udlala ubulima uyazikhohlisa ngoba wenza into ongeyona. Uma uzenza isihlakaniphi uyisilima uyazikhohlisa ngoba uzenza into ongeyona. So izinto zikaNkulunkulu zijule ngalendlela ukuthi wena ungaba nenkani, uhofa inkani, ube nodlame ubala. uNkulunkulu uyena ozogcina. Ngokuba ukhona kumanje uyaphila nje kungenxa yakhe. Ungazibona udelela oluphumelela unemali wenza imihlangano yakho yonke loyenzayo nokukhohlakala. Ujele ukuthi wena impilo ikuphethe kahle kanti no. uNkulunkulu uyakubuka nje. Ukuceba komuntu ongalungile nokuphila isikhathi eside akusho ukuthi ke uyena ubusisiwe noma ungcono kunalo sheshe kwafa. Kahle hlele emhlabeni akukho ukuthi uphila isikhathi esingakanani. Kuya ukuthi uphile kanjani. Ukuthi ungaphila 200 years akusho lutho. Uphile kanjani emhlabeni uNkulunkulu akulethe kuwona. Phela ubaba ulethe abantu bakini. Ngabe nabo basekhona futhi uyabazi bakuphi. Manje ulethe uNkulunkulu. Wazifihla yena uqobo lakhe wayesefaka izinto kuwena ngaphakathi. Ezibalekile nezijulile. Onoma usuhlela uzibuza uzibone mina ngiyakutshela mina. Khona lokho ucela ngibone uzibotha awazi lutho. Ngoba yonke into efikayo ungakazi uyibone uyayibuza ukuthi yini le. Ungafika ibhodlela lika drink livaliwe ungakazi ulibone. Ungakuxaka ukuthi yini lephakathi lokushukuza. Mawuhamba yalunga. Ngomfuna ukuzolele ngaphakathi awazi ukuthi kumele uvule kanje. Angithi yakhombisa ukuthi awuhlangana ngento esimple. Bengafika le ncwadi le. Wena ubone kuyinto nje ungazi ungaboni imibhalo le ikhona phambi kwakhe imibhalo. Ngifuna ukukuvezela ukuthi umuntu akazi lutho. Uke esikoleni akusho ukuthi usokuhlakaniphile sowazi kakhulu. Ukwenza ucwaningo, wenza science, wenza ama research, uhlakaniphe. Ngalo zozinto uhamba ufuna ulwazi, uNkulunkulu akafuna ulwazi, ulwazi uhlakaniphe. So ufuna uhlakaniphe, ufuna ulwazi, woza kuyena. Akulungise akufake endleleni. Zonke lezi zinto eziphanga endleleni zizoba nifakela. Uyakwazi ukwahlukanisa okuyintando kaNkulunkulu nokungesiyo. Why? Ukuba wena unokuhlakanipha kwaNkulunkulu. Kepha uma uthatha ithemba lakho ubeka kwisitifiketi saka matric sase university le pay slip yakho ubungelutho ngaphambi kokuba uqale ukufunda. Ubungelutho ngaphambi kokuthi uqede ukufunda. Ubungelutho ngakwethola qualification uyazazi na ubungelutho. Ubusisa ungelutho. Ubona abanye abantu behamba ngezimoto bedlula. Besebenza bephumelela bekhimizi wena ungenakho. Ububuza ubona ungelutho. Kepha lo uNkulunkulu yena uthi ke isikhathi sami sesifikile kuyokwenzeka futhi mengenzeki uNkulunkulu ayikho inkinga. Kepha lowo onhliziyo yakhe iyazilawula uyagijima ahambe izinyanga ahambe izangoma ahambe abathandazi yafuna amanzi afuna yonke into ahambisa ama-ID yakhe bayowathandazela. Ufuna yonke into engamenza ukuthi aphumelele kuba yini akamazi uNkulunkulu. Uyothi angaphumelela njani uNkulunkulu sezongibheka akhohlwe ukuthi uhambe uthwala walanda imizi waphalaza wenza yonke into. Akaze amethemba uNkulunkulu hlobo. Ukwethemba uNkulunkulu ukuthi wena uma u-applyile ongaqashwa mobiza lapha kuthiwa ubuzisa into ongayazi ngoba nakufanele uqashwe mase uthi uyayazi uqamba phambili. Ngoba yini iqiniso alikho kwena. Ngoba yini ufuna ukuthola lo msebenzi. Ushiswa omunye umuntu emsebenzini ngoba wena ufuna ukuqashwa umuntu wakini. Yakuthi uyakholwa. So ukwethemba uNkulunkulu kuyinto okufanele uyenze ngaphandle kokungabaza. Uma ufuna ukuthemba uNkulunkulu, mthembe uNkulunkulu ukuthi uyena ozokudlulisa ezimweni zonke, uyena futhi ozokusingatha. Mawuhleli yena azi ukuthi wena impilo yakho yonke uhlezi uxolisa uNkulunkulu ngokuba wena usidalwa esingazilutho, esenza amaphutha, esicabanga izinto esingaziqondi. Funa uNkulunkulu into ethelele. Umusa wakhe usanele.
ebuthakathakeni bethu abasikhathi siwuwikhi sizizwa singelutho amandla akhe ayapheleliswa. Mina ngikhulume izinto ezinamandla ngenxa ukuthi ngizwa amandla kaNkulunkulu ephila kumina ngoba angisenalo elinye ithemba. Uma ngathi ngisuka kuNkulunkulu ngayaphi ubona wanginika ukuphila. Ubaba akasekho, umama akasekho, ugogo akasekho, umkhulu akasekho. So uma ithemba lami libona bese ngizojika emhlabeni ayikho into engiyiphilelayo. Lapha ngoba khona uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. Wangidala ngomfanekiso wakhe wangakha ngothando. Noma ngiphume endleleni umusa wakhe usanganele ukuthi ngibuyele ngizokhala kuyena. Okubuhlungu ukudelela uNkulunkulu ngamabomu. Yona into ebuhlungu leyo ukuba akusekho ontethelele entweni enganjalo. Ngaphandle uma ingqondo yakhe iguquka. Uma ingaguquki ayikho intethelele. Kubuhlungu ukushaya umuntu eyazi indaba yakhe. Ukuba ushawa nangentukuthelo uNkulunkulu akushaya ngayo ukushaya ukuthi uyazi. Mawushaya umuntu ongazi uyamshaya kuye ngalelo. Kanti mawushaya umuntu owazi iqiniso umshayisisa ukuthi azi ukuthi ke ushawelani simfanele isigwebo sakhe. Ukuhlakanipha kwale emhlabeni izophela emhlabeni ngiyakutshela mina. Le mali esisukelayo sizofa sishiye. Le misebenzi siyilambele kangaka size senze zonke izinto ezingasiyo ukuze sithole sizofa sishiye. Uyofika uthini kubaba wakho ezulwini? Uyofika uthi mothi uyachaza uthi uNkulunkulu ngangihluphekile athi angishongo ukuthi bonke abaphila bethemba mina abeke baswele. Ubulala ungadlili uthi cha. Ubungenazo impahla zokugqoka uthi benginazo. Ubungenako indawo yokuhlala ubunayo. Pho wangithuka wahamba wokwenza into ezohlambalaza mina. Ezuswamile ubuhlungu. Bese uthi mina ufuna ngikuxolele ekubeni wena uyayazi iqiniso. Ubunokudla ngakutshela ngathi uhlala kimi ungithembe. Uzoba nokudla, uzoba nempahla zokugqoka, uzoba nendawo yokulala. So lezi zinto wena usuhamba usikhankasa ngamanga nangenkohliso wachitha igazi wabamba inkunzi. Uzenze ngevume kabani? Usathana utshala imbewu kuwena yakhula. Ngokuba akekho usathana umuntu angatshala imbewu zonke izinsuku. Akubeke esimeni usathana isiphuthuka manje uqamba amanga. Usetshalela imbewu. Uyadlula futhi uyakwabani. Uyothumela umuntu ozofika kiningi la. Ngesimo esincane nje wona uthuka ukholo lwakho koqamba manje. Ethi ungaxolisi futhi ungaliboni iphutha. Mufika phakathi kwabantu ukhuluma nabo uzikhuluma engazi ukuthi isikhokho vele washaya report into yakhe yalunga uvele wamphezulu washo njalo. Mina mgoqa athi 1 2 wagcwala ngami. Welazi iqiniso ukuthi uqamba amanga. Yini uthemba inyama kuyisihlahla esingakhuli. Kepha uzizwa ngathi impilo yakhe iyaqhubeka. Uthini umbhalo lapha kwincwadi yaJeremiya? Uyakuba njengesihlahla esiyize ehlane afana nesihlahla esiyize ehlane esingeke sibone okuhle noma sekuza. Yini uhlala ezindaweni ezishile ehlane. Uthi umbhalo uhlala ungazi ungakwazi ukubona ngisho okuhle okuzayo. Umuntu ozithembayo uNkulunkulu ekulethela isibusiso ongeke usiphuce umuntu. Wenxa ukuthi ujahe ukuzifunela ingcebo ngendlela engafanele. Uhamba ushiya indawo yakho uzothola khona isibusiso uhambe uyofuna ukugana. Uzibone soke ejele, uzibone soke esibhedlela. Sovuke esihogweni ngoba ufile. Yini ushaye ushortcut washiya isibusiso sakho. Ukuba sonke befana sibe iziguli ngabe siziguli sonke. Kepha akuphumelele empilweni njengokulingana kokuqonda kwakho. Umuntu uphumelela ngokwesibusiso. Akubona wonke umuntu onemoto noma onemali yokuthi ubusiswe uNkulunkulu no ngoba imisebenzi ukuyenzeka ufise ukufana nomunye umuntu ngoba naku enezimoto noma enamatekisi noma enemfuyo. Kanti lo muntu kunento azenzile ezingahambisani noNkulunkulu. Wena uyahala ufuna ufana naye. Ingakho uJesu athi qaphelani ukuhala. Niqaphele ukuhala. Ukuba abantu abaningi baphethe izipho ezinhle emhlabeni ziyabonakala kepha
izibusiso zabo zangempela zivele ezulwini zibagejile. Bahlobene ngezibusiso zasemhlabeni. Excuse me, ezivela kubabo wabo kusathane. Lezo phezulu zibagejile. Futhi ngekwesimo sokujula bohambo labo lokukhohlakala kwabo. Ngeke baphinde bakuthole lezi busiso zezulwini. Ngaphandle uma bethole umusa. Ukuthola umusa ila khona uzofika ubone ukuthi yonke lento oyenzile ayilungile. Ifuna wena ukhulume noNkulunkulu ucele ke ukuthi akuthethelele uhlukane nayo yonke lemisebenzi oyenzile. Uvume amacala akho. Uyinkinga yethu thina abantu sinezinhliziyo ezilikhuni asifuni ukuvuma amacala ethu kuNkulunkulu. Methumbe ngacula ingoma yasezweni eRihanna icula ngempela aqendeleke kuthiwa kukhuleke. Akakwazi ukuthi uzothini uNkulunkulu omdalile umazi awazi ukuthi ukhuleka uthini kuyena. Kepha kuthiwa ucula ingoma yamaphiyano uyazi yonke nembengo ufuna ukukhuleka kuNkulunkulu okudalile. Okuyena omdingayo ukuze uphefumule uvuke udle ugqoke ulale. Kepha uSathane umkhonza ngayo yonke indlela yokugqoka ukhonza uSathane, indlela yokuzilungisa ukhonza uSathane, indlela yokukhuluma ukhonza uSathane, indlela yokucula ukhonza uSathane. Sathane uyamthandaza uSathane. uNkulunkulu okudalile iBhayibheli idwala elabadala yabaselinaki. uNkulunkulu sesimbuke ngathi into ekude nathi uNkulunkulu. Ukuza endlini yokukhonza kumsebenzi kufanele kulandela wangemuva. Engazi ukuthi khona into abakoleta yona kanti usiza bona. Ukukhonza uNkulunkulu uzinikele ukuthi uNkulunkulu empilweni yakho aphile enhlizweni yakho. Umsebenzi wakho hayi kamhleli. Mina ngikhuluma nabantu abafuna uNkulunkulu. Ngikhumbuza abantu abalahlekelwe uNkulunkulu. Ngikhumbuza abantu abangamazi uNkulunkulu kumele bazi bayamdinga kepha hayi ukuthi ngizolusa abantu. uNkulunkulu ufuna ubuso obuzobheka kuyena abukhanyise. Ungaphinde dikibani. Sinahlupheka emhlabeni okwesikhashana kepha khona ukuphila okuphakade okunokuthula. Yabo nje usukulele ungezwa lutho lokho ukuphila kufana nalokho ngaphandle kokuba namaphupha amambi aphazamisayo ebusuku. Kepha bawulele noJesu umkhuleko umthandaze emini unokuthula nasebusuku zoba nokuthula. Ngisho ehlasela uSathane ngamaphupha amambi egameni likaJesu yanqoba ukuba uJesu uyaphila kuwena nawe uphila kuyena. Ungathathi ithemba lakho libeke entweni edaliweyo. Ungalibeki ithemba lakho komunye umuntu. Ungalibeki ithemba lakho kuwena. Phila ngezwi likaNkulunkulu elinamandla eliphilileyo. Uthini umbhalo? Ngihawukele uNkulunkulu ngokomusa wakho. Yesula iziphambeko zami. Thethelela amacala ami Ngokobubele bakho obukhulu. Ububele bakho obukhulu. Ububele umusa into efanayo. So uma ufuna into ethethelela uNkulunkulu uyakuthethelela. Kepha ngeke uyakuthethelela uNkulunkulu ungazange uzicele into ethethelela. Ingakho kuthiwa abaphendukayo yilabo abafuna into ethelelo. Ibona abathethelelwayo ukuze kuthethelelwe izono. Abazaziyo bona bazenzile. Ngeke uvunyiswe izono ungazazi. Ngothatha ingane sanda kuzala na 2 weeks noma nenyanga eyodwa uthi uyibhabhadisa ngoba isiyaphenduka. Iphenduka yazini ingane. Ubhabhadiswa abantu abadala asebazi ukuthi bonile sebefuna uNkulunkulu. uNkulunkulu umfuna ngokuqonda nangenhliziyo yakho nangomoya wakho. Awumfuniswa ngenkani. Awumfunelwa. Akuyona imali le khona ngathi uyosebenza kuwe ngikunika. uNkulunkulu uziyela wena sowazi ukuthi wena uyazibona ukuthi cha ke wrong la. Ngiyakwenza lokho akukhambisani uNkulunkulu. So njengoba ukuthi zanini kimi nina nonke enikhatheleyo. Uyabuza abantu abezwa bakhathele. Basindwa isono. Uthi mina ngizokuphumuza. So bezokuphumuza wena into omenza uNkulunkulu ngiyaxolisa. Ngixolile uNkulunkulu ngiyaxolisa. Bengifeka uNkulunkulu ngiyaxolisa ngiyisidaba. Cela ungilungise. Uzocela ukulungiswa. Moza uNkulunkulu. Ngihlanze ebubini bami. So kubona bonke ububi obenzile nobenzayo uzofuna ukuthi wena ugeze uhlanzwe inhliziyo yakho
ngihlanze esonweni sami nakwisono sami. ngokuba ngiyazazi iziphambeko zami. Ngeke ngishoyo uza kuNkulunkulu ngoba yini wazi iziphambeko zakho. Isono sami siphambi kwami njalo. Isono sakho uyasazi yingakho uzofuna into ethelele. Ngonile kuwe wena wedwa. Ngonile wona bani? Kuwe wena wedwa. Ungathi mawona uma usucabanga uzobheka abantu. Yabo abantu bangakhuluma. Kepha uNkulunkulu ufuna inhliziyo yakho esaba yena, inhliziyo yakho ephilela yena. So noma kwenzeka uphunyuka endleleni engcono, ungalokubheka abantu. Wona ebani, wona uNkulunkulu. Ubulela umuntu. Labantu vele kubuhlungu kubona. Kepha uma uxolisa uNkulunkulu kuzoba lula ukuthi uxolise kulabantu. Ngoba ungaxolisa kulabantu noma uxolise phambi kwenkantolo uvuma amacala akho. Lapha uNkulunkulu ovumanga ngoba usaba ukuyejele, usaba ukuyogwetshwa. Kangakanani-ke usazoya esihogweni ngoba uNkulunkulu awavumanga amacala akho kuyena usale isikhathi. Ngakwenza okubi emehlweni akho. Konke esikwenzayo okubi sikwenza phambi kwamehlo kaJehova. Ukuze uthiwe ulungiwe. Ukuze kufakazele ukuthi yena ulungile ngoba sona phambi kwakhe ofakazele ukuthi yena ulungile. Ekukhulumeni kwakho. Yes. Ngoba usekhulumile. Ukhulumile wathi isono uyasinyanya isono. Siyisinengiso. So uma ngisazi isono uNkulunkulu nje akasifuni, ngisazi ukuthi isiphi isono angasifuni, yasiyeka. Noma ngiqala ngilungise ngisiyeke leso sono. Awunawo amandla akho. Amandla akho avela kuyena. Ukuba nokuphila nakho kuvela kuyena. Ucace ekwahluleleni kwakho. Noma esahlulela ucace ukuthi yena ulungile. Bheka ngizalelwe ububini. Awuzalwanga-ke uyisoni. Uzalelwe kuphi? Ekubini. Uzalelwe kukhona umhlaba ongcolile. Kulo mhlaba ongcolile uhambe uzugcina uhlangane naye uNkulunkulu ngokuba uma ebekile ukuthi uyohlangana nawe uyohlangana nawe. Uma ukuthi ngenxa yokukhulu benhliziyo yakho uNkulunkulu ngeke uzumnuke uyogcina ngokuzwa ngaye ngeke uzumnuke. Ukuba indaba lenhliziyo yakho abayicontrol noma akayilawula inhliziyo yomuntu ngenkani. Uyinika izwi naleyo nhliziyo ethanda ukwenza ubuhle kaNkulunkulu iyakwenza ngaphandle kokunanaza. So ezinye inhliziyo zithi indaba zokukholwa indaba zeBhayibheli angifuni. Ubani uthatha isinqumo? uNkulunkulu ethele ukuthi athathe isinqumo ngenkani. Uzathatha isinqumo sokuthi yena ngeke aze afune ukuzwa ngale ncwadi. So ngeke aphinda umnuke uNkulunkulu kuze kube sekufeni kwakhe kwamanje kongazi nokwesibili ichibilo lomlilo. Akekho nje ongazi ukuthi uNkulunkulu uyamphoqa ukuthi hayi mawubonile sowulazi iqiniso wone phambi koNkulunkulu uyalazi iqiniso. Mawuvuma amacala akho khala kuyena. Khala kuyena. Ungakhali kubantu. Ungahlambuluka nje kubantu. Kepha khala kuNkulunkulu. Kubafanele kube uyena olawula abantu ulungise wena kuphela. Ngoba sonke siyona sona phambi kwabani emhlabeni kabani. Yena emhlabeni wakhe. Sizoni. So sidinga ukuhlanjululwa sigezwe. Esidinga ukulungiswa zonke izinto. Ithi incwadi yamaroma sahluko 8 verse 36. Ithi ngokuba kulotshiwe ukuba sibulawa imihla yonke. Itheni? Kulotshiwe ukuthi ngenxa yakho sibulawa usuku lonke. Sithiwa izimvu zokuhlatshwa. So uma kufanele nemvu ezohlatshwa imvu ebekiwe ibekele isikhathi sokuhlatshwa elungile. So nathi thina abantu sichuthwa lebumbi bezono siyagezwa ngezwi. Lezo nto leyo bese kuqhubeka ithini? Yaba kukho konke lokho. Yes. Siyanqoba. So ekunqobeni kwethu sinqoba ngani ngokuvuma ukuthi sibulawe umuntu omdala wesono kuvuselele umuntu kaNkulunkulu kamoya. Ukuba yini sibulawa usuku lonke sithiwa izimvu ezakuhlatshwa nje ile sono esishawayo insuku zonke. Ukuze isono singezuphumelela sikubuse empilweni yakho. Ukubuswa usono uvumela uSathane ukuthi akubuse. Ezindaba uthini umbhalo kwincwadi kaJeremiya sesivala Jeremiah 17 from verse 6. Uyakuba njengesihlahla esiyize ehlane. Ngaphandle kwaJesu nokuthembela kuJesu uyafana nesihlahla esiyize ehlane. Angaboni ukuthi kuyeza okuhle. Yes. Uyakuhlala ezindaweni ezishileyo ehlane. Uyahlala ezindaweni ezinesomiso ehlane.
ezweni likaSawoti elingahlalwa muntu. Yes. Ubusisiwe umuntu othemba kuJehova. So uthemba lakho malibe kuJehova. iBhayibheli lithi ubusisiwe uma ithemba lakho likuJehova. Ubusisiwe. Kuyisibusiso ukuthemba uNkulunkulu ezintweni zonke. Kuyisibusiso ukuthemba uJehova ezintweni zonke. Nobani? Nothemba lakhe lunguJehova. Ngokuba kuyakuba njengomuthi Uyofaniswa nesihlahla otshalwe ngasemanzini, oyohlezi uthola njalo amanzi okuphuza. ozenabisa izimpande zawo ngasemfuleni. So uma uzwana nezwi ufana nesihlahla esithatha impande zazo osifaka lapha emanzini emfuleni. Ngokuba amanzi adlulayo namanzi akhona ayakwenza na uthole ukhulu. Isihlahla esingashi ngoba useduze namanzi. uNkulunkulu usazifanise namanzi nje ngokuba amanzi asebenza ukuthi uma utshalile engadini uchelela ngawo ngithi iyakhula. So uzazifanise nalokho ukuze akhombise ngokomqondo ofihlekile ukuthi abantu abathembela kuyena bayakhula ngokomoya nangokomqondo nangokuhlakanipha. Ngokuba ithemba labo likulowo obakhileyo. Isihlahla sizitshali siyatshala. Sitshalo uNkulunkulu uyazi usinisela kanjani. Ingakho beqoqe amafu kuthi imvula sekufika isikhathi sokuthi aphakele izihlahla. So nawu lesikhathi esibekile sokuthi akuphakele umphudlo womphefumulo. Le ncwadi le amanzi lo mthombo kumele uze bona sonke. Le mhlabeni le ncwadi le incwadi yokuphila iphethe amazwi okuphila. Ithi ngilosi besikhiphe uPetro etulongeni ithi hambani noma ethempeleni litshela abantu ngamazwi onke okwanokuphila kwalesikhathi. Amazwi okuphila lawo awakhethi. Abantu abathola wona bawamukela abathola umusa enkosini. Uthini uPetro lapha kwincwadi yezenzo sahloko 2 verse 38. Sebekuzwa konke lokhu bahlabeka ezinhliziyweni. Base bethi kuPetro nakubanye abapostoli madoda abazalwane yini esiyakuyenza na? Wathi uPetro ubonakele. Phendukani. Yilawo nalowo Abhaphathize egameni likaJesu Kristu. kukho ukuthethelelwa kwezono zenu. Khona yakwamukeliswa isiphiwo sikaMoya oyiNgcwele. Ngokuba isithembiso ngesenu nesabantwana Esabo bonke abakude. bonke inkosi uNkulunkulu wethu eyakuba Wayesefakaza nangamanye amazwi amaningi obayela wathi zisindiseni kulesi sizukulwane esiphambili. bonke abantu abafuna ukusindisa bakumele ivangeli baya kusithinta ngemininingwane lo ebona uNkulunkulu emuhle siyakufinyelela kunina lonke sikwazi ukuthi silifake emanzini nibhabhadiswe njengokusho kwembhalo niphile impilo le uNkulunkulu asabela ukuthi siphile. Ungumusa wakhe nokuthi sithola amazwi okuphila. uJesu Kristu inkosi. Nalabo abanemibuzo mayelana neBhayibheli bakusithini. Sikakhulukazi labo ophendukayo befuna ukuthi baphilele uNkulunkulu ngokonke okusemandleni abo. Bayakusithinta kule mininingwane le email address noma ifone number. uNkulunkulu aqhubeka asithele siphinde sibonane futhi ngalo lesine kwinkonzo yesingisi ntambama. uJesu Kristu inkosi. Baba uNkulunkulu namandla. Nathi baba siyazendlela phambi kwakho ngalesikhathi. Sikubonga uNkulunkulu, sivuma ububi bethu. Sicela uNkulunkulu ukusigeze. Zonke uNkulunkulu iziphambeko ezisimele esizenzile sazi noma singazi. Sizalelwe uNkulunkulu esonweni. Kepha uNkulunkulu ngawe siyagezwa, sithole umusa. Siyacela uNkulunkulu nalomusa lo sitholile. Singadlali ngawo. Singawugcobi ngezinyawo. Kepha baba sisebenzise lethuba lokuthi amazwi owakhulumayo kithi abe imbewu ezongena enhlabathini evundile akhiphe izithelo ezifaneleyo. Singadikibali endleleni uNkulunkulu. Singanikezelwa futhi ebubini. Kepha sihlale uNkulunkulu ekhayeni kwakho ukuze kube phakade. Amen. Cisha lapho qiniso. Qala-ke ngoma yakho.